Umdlalo wakamuva weKaizer Chiefs uSiphesihle Ndlovu usajabulisa umqeqeshi uNasruddin Nabi ngemuva kwesikhashana eSenatsharen. Lo mdlalo oneminyaka engu-28 ubudala ujoyina amakhosi ekuqaleni kwesizini ka-2025-2026 njengengxenye yokwakhiwa kabusha kweqembu. Ukufika kukaNdlovu kufike nabanye abadlali abaningi abasayinisiwe okukhona kubuPaseka Makho, Thabiso Monyane kanye nabanye, njengoba iChiefs ibheke ukuvula ikhasi elisha kunomkhankaso ophoxile wangesizini edlule. Yize phuthelwe uhambo langaphambi kwesizini lweqembu eNetherlands, uNdlovu akachithanga isikhathi wazihlanganisa nesquad. Uqale wasebenza ngayedwana ngaphansi komqeqeshi wamandla nokuqina weChiefs uMaji Safi ngaphambi kokujoyina iqembu eliphelele ngesonto eledlule. Ngokwemithombo yaseNatsharen, uNabi uhlabeke umxhwele ngokufaneleka kukaNdlovu, ukuqaphela amaqhinga nekhono lokulandela imiyalelo ngokushesha. Umqeqeshi lo dabuka eTunisia udume ngokudlala ngendlela edinga ukuthi abadlali baziphathe kahle njalo bavumelane nenguquko. Inselelo uNdlovu okubika ukuthi useyamkele ukuguquguquka kwalomdlalo wasesiswini weSuperSport United enkabeni yePaki. Kulindeleke ukuthi kunikeze iKaizer Chiefs ithuba elibalulekile ekuzivikeleni nasekuhlaseleni. Ikhono lakhe lokubuyisa ibhola, ukuhlanganisa umdlalo kanye nokulawula ithempo kungabaluleka njengoba lezi zinkunzi zaseSoweto zihlose ukungaguquguquki kulesombe sesizini. Njengoba iChiefs ikhombisa imiphumela ehlukene kade iseNetherlands, ukujwayela kukaNdlovu ngaphandle kwezihibe bekungeke kufike ngesikhathi esingcono. Ukuba khona kwakhe kuqinisa inkundla yeqembu, ukujula futhi kunikeza uNabi ukuguquguquka okwengeziwe ukushintshanisa abadlali ohlelweni oludemandayo lwePSL. Abalandeli bamakhosi bazobhekisisa ukuthi uSiphesihle Ndlovu angakwazi yini ukuqhubeka nemidlalo yakhe yokuzilolonga ukuze abe ngumdlali obalulekile eqenjini leKaizer Chiefs kulesizini.